Sawubona bhuti Sixubo. Sanibona njani mfethu? Siyaphila njani bhuti? Ngiyaphila bafo. Mfowethu siyabonga usivakashela eBergville. Ezweni zentaba eziluhlaza cwe usizwe njani ukufika lapho bhuti noma uza ngesimo esingesihle? Mfethu ngiyabonga kakhulu siyami ngifike la eMangwaneni eBergville esigudini sasezwelisha noma ke ngifike ngobukhulu ubuhlungu sizobeka iqhawe lethu ukhumbulani ukhathidi mfo wakubheka ebengisebenza ngayo kofeleba ngisixubo somantombazane ngithi so sizokwenza lento okuthiwa akalala phumule testing ifamily yakhe sizoyiduduza. Uzizwe unjani mfowethu ukufika kule ndawo? Abantu bakhona banjani? I-environment yala uyizwe njani? Wamukeleke kanjani? No mfethu engakusho ukuthi indawo inhle ineshaya la i-beautiful ngiphinde futhi ngichaze nangesimo sokuthi abantu futhi bakhona hayi banothando lwasixubo samantombazana #abafana bakaMolo bangempela noma AKA Abafana bakaMolo bangempela. Ngiyabonga kakhulu konke lokho and babathanda futhi iqembu lofeleba okuyilona umfowethu engize ngayo engafunda kuyena umdanso wangifundisa umdanso ukhumbulana ukhadi wakubheka ngoba kuba futhi abadala ababekhona ngasafikela komlangeni kuba bungwenya oqhathanzipho bamaqhuthe sebehamba bonke obhuti sibusocele sisezibesele nayo ukhathidi kodwa manje nayo uhambile ushile ngibhlunga kakhulu izami yopha kodwa ngithi ngoba ukhona unqobani mfona kaDube engisele naye njengamanje ukuthi siyiphushe iqembu lofeleba sizoliphusha siphinde futhi ngapha futhi ngibe ngiphusha usixubo sabantu ngiphinde futhi ngibe ngiphakamisa ilegacy bakaMolo #abafana bakaMolo bangempela. Bhuti ngezi ukuthi umnikazi ona le ndawo yamazi imdladla lifestyle ungasibheke mfowethu ungasitshela abanzi ngobudlelwane bakho nalensizwa eona le ndawo enekhawashi eneshisanyama enechillers yoba sibona nje endaweni yasemakhaya mfowethu. Ungasixoxela abanzi ngale ndawo mfowethu ukuthi uyibone kanjani, uzizwe njani mukule ndawo ngoba ngiyeza ukuthi niyazana nalensizwa eona le ndawo? No mfowethu ngijabule kakhulu ngela kwethu ukubona umfowethu ebesiphusha naye kule ndima yomculo ngoba usithembiso ufokamdladla siphushe naye kumeva lapho umfowethu angene khona ngicathi abantu abaningi bayamazi bebaza ameva lapha sivula bathi iMandela Bridge kuhlelo lapho kuthiwa ezodumo kusaphethe ubaba uBhodloza ongasekho benobaba uThuso Mtawunga. So ke ngisaphila sagijima naye kakhulu kumfokaMolo lapha ubaba uBhekumuzi iqhawe. Ngiyajabula kakhulu mase ngibona umfowethu esevula ishisanyama nekhawashi enkulu kangaka and ekhombisayo ukuthi thina siyintsha kumele nathi sisukume sizenzele silekelele uhulumeni sivula amathuba emisebenzi ngoba lokho akwenzile ufokamdladla sicethi bamxhase ukuthi akwazi ukuthi azokhona ukuthi athathe intsha yala eBergville ithola imisebenzi anda amathuba emisebenzi kuvuleleke zonke izinto zethu kuvuleleke indlela zethu ukuthi la kuye phambili and ngithi phambili ngemdladla lifestyle ayivule njengamanje ngoba kuyimanje nje beqala ukuthi ayivule noma esazoyilontsha ngokugcwele umfowethu ngisenzele kakhulu ngiyakujabulela lokho okukhombisa ukuthi singamaciko kamaskandi noma singamaciko omgxobanyawo siyakwazi ukuthi sicabangele isakha ngoba sesawulazi ukuphatheleni kunokuthi wenza izinto ziphele ngesikhathi leso. Ngiyamjabulela kakhulu futhi ngiyambonga kakhulu ngithi nje phambili ngaye ngicela ukuthi nomasipala wala umsekele ngicela nohulumeni naye angenelele ngoba uvula amanye amathuba emisebenzi ngoba uhulumeni uyasho ukuthi nawo umhlaba ukhona nani enzani naye uyenza ngapha nathi asihlangana nathi senze into ezothuthukisa umphakathi wangakithi. Naye mfowethu ngiyacabanga ukuthi lento izovula amathuba emisebenzi yentsha yakithi efundile la eSouth Africa. Siyabonga Khabazela mfowethu. Siyabonga mfowethu noma nje sizwe ukuthi uhamba ngesimo esingesihle sokufihla elinye liqhawe benisebenza nalo mfowethu. Siyabonga mfowethu sengathi uNkulunkulu ke engaba nani nisebenze kahle niphinde kahle emuva la enibuya khona mfowethu. Siyabonga mfowethu ukuthi usivakashele la ngasemdladla lifestyle. Ngiyabonga kakhulu isixubo sabantombazane siyabonga AKA Abafana bakaMolo bangempela bayabonga #ofeleba indlunkulu yami ngiyabonga but ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asiyangipha amandla ukuthi ngifike la noma kubhlungu nje ngiyazi ukuthi umfowethu sizombeka kahle uma sisuka la vele bese sifikile ekhaya vele sakuba khayise ekhaya ngendlela ejwayelekile sabhonga emswanini nathi so siphuma sithi akwesiboye nayo lifestyle kamdladla okuyena umfowethu sisebenza naye okhombisa ukukhula. So ngalokho ngiyazi ukuthi masisuka la sisesoya enkonzweni bese umfowethu ke siyamphelezela siyombeka endlini yakhe yokugcina sisidabukile sinonqobalo ufana kaDube ngoba yimi naye sisele kule
leli gama elisindayo lofeleba kodwa ngoba zikhona induna ezifana nabo Melo umfoka phakathi nabo Sithembi nabo ngizela abophilani umfoka Ndlovu nabo MJ umfoka Mkhabela nabo Mdletshe Sibusiso Mdletshe nabo Blessing siyathemba ukuthi iqembu lizoqhubeka nabo Kheswa nabo Phethi Phethi baningi nje ngeke bakwazi ubaqedela amagama kodwa mfowethu singakhuluma kuze kushona ilanga kodwa nje mhlambe usungaziphuthumi nomculo wakho nofeleba ungatholakala kanjani mhlambe emntwini engabe ufuna before uba ngikudedela uhambe ngiyazi mfowethu uthi umatasa ufuna ngapha nangapha intatheli zifuna left and right kodwa nje ungatshela abalandeli ukuthi nikhona online ngithengisa ama copy usho ukuthi ngatholakala kanjani umuntu abefuna umculo kaSixhobo nofeleba wavele nento eyodwa ngokukhulu nje ngane ukuthi asenaso isikhathi ngithi manje mfethu umculo ofethu especially wendlunkulu amofeleba njengamanje ukhona abukade uxhumene no.com la emngcwabeni noma la esikhona njengamanje eBackville uzobe utholakala ama CD akhona ayatholakala uphinde futhi ungene online store uyodownload lapha ialbum yofeleba ilatest omafavuke ekuyena umfethu umfowakathi ethi ayishiye esiphekele yona noma eshiye siphekile sinaye so kuzoba ukuthi uSixhobo samantombazana ukhona online EP ethi kulukhuni bese kuzoba ukuthi abafana bakaMolo #bangempela you saved me iyathola online ikhona siyacela ukuthi abasupport bonke abathandi bomculo basupport bonke abathandi bomaskandi abathandi bombhaqanga abathandi bomculo waseAfrika ngibonge kakhulu nami leli thuba ngithi inkosi babusise sicela ukuthi bawudle kahle ke ama holiday kaGudi ngoba sesibheke vele asibonge Gcwabe ngiyabona nawo umfokalanga lapho senicela etendeni ubanisondele mfowethu siyabonga mfowethu siyakuthanda intabeni zokhahlamba sethemba ukuthi ngekudala uphinde usivakashele intabeni zangakithi ezinhle kangaka ezinomlando mfowethu siyabonga Gcwabe ngiyabonga kakhulu mfowethu nakho Osh